Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukela inazi ezinohlonze emini nje. The accused is facing a total of 6 charges. One charge is conspiracy to commit murder. Another charge is premeditated murder. Selihlehlisele umhlazi ngama-25 kulenyanga icala elibhekene noMatiphandile Sotheni nosola ngokuba ushaya sibhamu owabulala uMarius van der Merwe nowafakaza ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga ngaphansi kwegama lika-Witness D. I've got no reason to lie about General Sibiya. So it is General Sibiya who's not being truthful? To put it in a respectful manner, I'll say maybe he forgot. Iphoyisa usayitsheni ufana inkosi ubuyeleke ngaphambi kwesithangami sekhomishana kaMadlanga namhlanje kulandela ukumiswa kobufakazi bakhe ngenyanga edlule ngenxa ke yokungeniswa kwakhe esibhedlela. We shouldn't take it as if it was the first time that the SANDF and South African police work together. Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene ufana Masimolo uthi ke ukutshalwa kwamasosha endaweni ezigcwele ubugebengu ezweni lonke ngaphansi kohlelo luthi Operation Prosper kuzolekelela amaphoyisa ukuthi aqhubeke nomsebenzi wawo. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke la ku-SABC lihayi igama lami nginguDaud Phungula mbukela ke singene kuzo ezihamba phambili mina nje. Selihlehlisele umhlazi ngama-25 kulenyanga icala elibhekene ke noMatiphandile Sotheni nosola ngokuba usayitsheni noma ke ushaya sibhamu owabulala uMarius van der Merwe nowafakaza ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga ngaphansi kwegama lika-Witness D. This is case number A203 of 2026. Matiphandile Sotheni in custody. uMatiphandile Sotheni uvele kafushane enkantolo yemantshi yaseBrakpan kanti ke usolwa ngokuthi nguyena ushaya sibhamu owadubula wabulala uMarius van der Merwe ngoZibandlela. Uboshwe ngempela sonto yithimba lamaphoyisa elisungulwe ukubhekana namacala obugebengu aphuma kwekhomishana kaMadlanga. Ubhekene necala lokubulala ngenhloso nokucija itulo lokubulala. The accused is facing a total of 6 charges. One charge is conspiracy to commit murder. Another charge is premeditated murder. Okhulumela amaphoyisa uBrigadier Linda Mathe uqhamise ukukhathazeka ngamaphoyisa ophikweni lwe-Special Task Force asula emsebenzini ukuyophenduka izinkabi. Uthi uSotheni uyingozi emphakathini kanti ke bahlose ukusiphikisa isicelo sebhayili. He's highly trained, he's a sharpshooter, so that in itself makes him quite lethal. He's quite dangerous. He's a dangerous person to be out there in society, so we'll definitely oppose that bill. Uthi uphenyo lusaqhubeka ukuthola isibhamu sohlobo lwe-AK47 esasetshenziswa ukubulala uVan der Merwe. We are still looking for the AK47 because our ballistics team that was on the scene that evening did highlight that the firearm that was used in the killing of Witness D, it is an AK47. Kanti umndeni kaVan der Merwe uthi ufuna ubulungiswa futhi uyakholelwa ekutheni kunongqondongqondo neziphathimandla esithintekayo kuleli tulo lokubulala uVan der Merwe. It comes from higher places and yeah, we really hope that they catch the people that's involved. Amaphoyisa asathungatha abanye abasolwa ngokubandakanyeka kulesi sigameko. Iphoyisa usayitsheni ufana inkosi obuyeleke phambi kwesithangami sekhomishana kaMadlanga namhlanje kulandela ukumiswa kobufakazi bakhe ngenyanga edlule ngenxa yokungeniswa kwakhe esibhedlela. Unkosi uhlonza njengaloyo wayengumxhumanisi omkhulu phakathi kweyiphini lomkhuzi wamaphoyisa uLieutenant General Shadrack Sibiya osamisiwe kanye ke nosomabhizinisi obhekene ke nezinsolo zamacala uVusumuzi Khedmatlala. Isithangami sekhomishana sitshele usayitsheni inkosi ukuthi ubufakazi obethulwe phambi kwayo nguSibiya uyamphika njengokungiyena obengenelele kakhulu exhumaneni kwakhe noKhedmatlala. Unkosi uthi ngenzeka ukuthi uSibiya usekhohliwe ngalokho. I've got no reason to lie about General Sibiya.
So it is General Sibia who's not being truthful. To put it in a respectful manner, I'll say maybe he forgot. Odabeni lwesipho sezinyamazane zohlobo lwempala uSibiya azinikezwa nguMatlala. uSibiya watshela le commissioner ukuthi wayengazifuni inhlobo. uNkosi uthe lokho akulona iqiniso njengoba engazange azinqabe. When you forwarded this voice note to General Sibia, you'll see that he called you back at 8:39 in the morning. That's correct. In the course of that call, did he ever say to you, I don't want impalas? No. Sorry, was that a no? Yes. And did he say to you, I certainly don't want anything from CAT because CAT is a supplier? No. Lisithanga mise commissioner saqhubeka ePitoli. Is that what it is? Umkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uJenene ufane Masemola uthi ke ukutshalwa kwamasosha endaweni ezigcwele ubugebengu ezweni lonke ngaphansi kohlelo luthi Operation Prosper kuzolekelela amaphoyisa ukuthi aqhubeke nomsebenzi wawo. Angaphezulu kweinkulungwane ezimbili amasosha azoba ingxenye yalolu hlelo oluzodonsa izinyanga eziyi-13. uMasemola uqale ngokuchitha izinsolo zokuthi kukhona umbango wamandla phakathi kombutho wezempi kanye namaphoyisa mayelana nokuthunyelwa kwamasosha ezindaweni ezigutshezelwe kakhulu ubugebengu. They are working seamlessly together, both SAPS and the SANDF, and if there are those elements that are not cooperating, we will deal with them in terms of disciplinary steps. And remember, we shouldn't take it as if, especially when you say the practical of it. We shouldn't take it as if it was the first time that the SANDF and South African police work together. Inhloko yombutho wezokuvikela ithi ngeke kube nezigameko zokutitinya kwezakhamuzi kwazise amasosha azovikela umphakathi. We are going there for those criminals, not to harass our people. So that is very clear. The guidelines that we have given to our people are clear, and our intent is clear. Will also entail additional hours, because we are not only going to be dealing with Valum Code like you saw us doing. We are going to deal with those criminal elements. If they are effective and active at night, you will see us at night. uMasemola uphinde waqinisekisa imiphakathi edlange ubugebengu ukuthi abakwasidlodlo bazokwenza konke okusemandleni ukubuyisa ukuphepha kanye nozinzo emphakathini. Sizophuma esontweni elizayo isinqumo esicelweni esikaMoradi Cholote njengoba ke fake isicelo sokuthi engashushiswa ecaleni lalabo ababhekene nezinsolo zenkohlakalo ethendenikele igidi ezingama-255 zamarandi. Ngonhlolanje inkantolo ephakeme yathola ukuthi umbuso wacacisa ngokusobala ukuthi awuzange usenge imithi ngenkathi unxusa iziphathimandla zaseMelika kuba kuyisa uMoradi Cholote kuleli. Kusenjalo namhlanje uCholote kanye nombuso benza izethulo zabo njengoba uCholote esamekwela ukuthi yayingekho emthethweni indlela kabuyiswa ngayo kuleli. Ngakho ke akufanelanga ashushiswe kanye nabo bonke ababhekene nezinsolo zenkohlakalo ethendeni legidi engama-255 zamarandi. The state never put any evidence in relation to Kenya, in relation to Nigeria, in relation to her fleeing to other countries because she's got connections there. It never said anything. That is why Magistrate Delanga's judgment clearly records that she asked the state to respond to this, and the state did not, because the state did not put any information in that regard. Ijaji kulenkantolo libese lithi lizosikhipa esontweni elizayo isinqumo esizobe sibhalwe phansi. What I propose to do instead is to prepare the written judgment and to provide the parties with that judgment by email during the course of next week. Cholote engumsizi kalowa engundunankulu esifundazweni eFree State eSmahashule ungumsola we-17 kuleli icala elinabasola abayi-18.
Kudutshulwe umsolwa washona ngemva kokuthi ethumba amaphoyisa amabili esitokisini estation samaphoyisa eNtuzuma enyakatho yeTheku. Kuneyintsolo ezithi lo mlisa ubeboshelwe icala lokuzama ukubulala kanti lamaphoyisa amabili abeye kuye-ke esitokisini njengoba bezokwethwesa icala ngokusemthethweni. Intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uMlondi Radebe bengaphandle kwendawo yesigameko wasihlanganisela nakumbiko. Kuthiwa kusukela sinamathambo namhlanje ekseni lapha ekamla lamaphoyisa seNtuzuma ngemuva kokuthi umsolwa ezame ukuthi abambe amaphoyisa athathe isibhamu nokuthe wawavalela lapho edokele khona kanti kube sekungena amanye amaphoyisa ayisithupha nawo wafika nawo lapho kwaba khona inkinga ukuthi kube khona ukuxakazisana kodwa kuthiwa ugcine ngomsolwa ngokuthi adubuleke washonela khona lapha endaweni yesigameko. Amaphoyisa amabili athole imhuzukwana nje kodwa ke aphuthunyiswe esibhedlela. Sokhuluma nelungu lomphakathi elikhona lapha endaweni yaseNtuzuma ukuzwa kabanzi ukuthi mhlambe ngesikhathi kwenzeka lokhu ekseni ngabe nilitholileni usizo futhi sibonge kakhulu. Sicela usiphi igama nesibongo? Umfanifikile waGumede Sibongo. Umfanifikile kafushane nje ekseni ngesikhathi kwenzeka lokhu umphakathi ulitholile usizo nokuthi mhlambe kube khona yini yokusaba ngesikhathi kwenzeka. Njengolunga lomphakathi wala eNtuzuma umphakathi wethu ekseni asikwazanga ukusizakala ngesigameko esisificile esenzakalile besingaphandle silindele ukuthi benze uphenyo labo ngendlela yabo kodwa egcineni kwaba yilabo nalabo abakwazi ukusizakala ngenxa yokuthi amanye ama-ofisi ala eduze kwesigameko asikwazanga ukusizakala thina. Loyo bengokubaba uGumede chaza kabanzi ukuthi kwenzakaleni ekseni kanti ngeke ngizophuma isithombeni ukuze nikwazi ukuthi Sibusiso Mathebula akhombisa lapha kusesangweni laseNtuzuma police station. Umphakathi usaloku uqhubeka ungena kodwa ke yize noma ungena kodwa hayi wonke umphakathi okwazi ukuthi uthole usizo. Kuthiwa umsolwa obekade elapha police station ngecala lokuthi ekhaya bekade kukhona isixakaxaka esenzekile ngempela sonto naye wasethathwa ke waboshwa kanti amaphoyisa ngesikhathi kwenzeka lesigameko abezama ukuthi amcharge ekseni bese ezokwazi ukuthi amlungisele ukuthi aye enkantolo asibuyisele izintambo ngakwestudio. Mbokele sathi qo eyitolo kanti uma sibuya sizokuphathela uWT. Terminal yandawo yonke indawo yenkosi indawo yokwenza umsoso. Inkosi i1 sihlukene nendawo. Mina ngithe umsolwa wesihlanu uzoza lapha eCourt mhlawumbe ngiyozwa lapha sengitshela ukuthi ubuya kuphi nendawo so. Umsolwa wesibili ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyiwa uBungani Intanzi utshele inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi akamazi umsolwa wesihlanu ufisa okuhle Ntuli noma ngabe baqhamuka endaweni eyodwa naye kodwa lokho akusho ukuthi bayazana. Mbukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usada ngena odabeni oluphambili besibiko ukuthi zingamashumi-25 kule nyanga icala elibhekeneke noMatiphandile Sotheni nosolwa ngokuba ke uCharles Bhamu wabulala uMarius van der Merwe nowafakaza ke ngaphambi kwekhomishana kaMandla ngaphansi kwegama likaWitness D. Mbukela ngikukhumbuza ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus ngeke kuze uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzozithola kumjalo bazo. Umengameli wezwe uCyril Ramaphosa wethule inkulumo engqungqutheleni ebhunga ke ngezokuthutha ebanjwe eGalaghe Estate eMidrand nalapho ke kubaluleke ngokubaluleka kwezokuthutha emnothweni wakuleli kanye ke nezinhlelo ezibekiwe ukuthuthukisa kezokuthutha zaseNingizimu Afrika. Ngesikhathi umengameli wezwe Cyril Ramaphosa ethule inkulumo yakhe engqungqutheleni ebhunga ngezokuthutha eGalaghe Estate eMidrand ubalule ngokubaluleka kwezokuthutha emnothweni kanye nempilo yansuku zonke yabantu baseNingizimu Afrika. It is essential for getting goods from our factories, from our mines, from our farms to markets here and abroad. By the same measure, it is vital for the development of our rural areas, enabling farmers to get their produce also to the market in a country where the majority of its people was deliberately removed and settled far from economic opportunities. uRamaphosa uqoqozele nokuthi inqalasizinda ezitimela yaseNingizimu Afrika ithuthukiswe. Approximately 69% of all freight moves on road rather. This places immense pressure and strain on our road network and contributes
to the damage of our roads and to poor road safety as well. Umengameli uphinde wabalula ngokungenziwa ukuthuthukisa uhlelo lwezokuthutha. The marching order is that we must reduce the enormous cost to the economy through the inefficiencies that we have now in transportation. uRamaphosa unxuse ungqongqoshe wezokuthutha uBarbara Creecy ukuthi aqinisekise ukuthi amachweba aseningizimu Afrika akulungele ukwamukela imikhumbi evela emhlabeni yonke. Liyaqhubeka enkantolo ephakeme yaseMthatha ehlezi lisikisiki icala elibhekene nabasolwa abayisithupha abasolwayo ngokusoconga abantu abayi-18 ngobuzane elisikisiki ngo-2024. Ukuzwa kabanzi ke sixhumana ke nentatheli yeziko lezindaba ze-SABC uFundiswa Mhlekude onkanise khona laphana ke lisikisiki. Fundiswa, asikubingelele sikwamukele ezindabeni ke zehora lokuqala emini besacela nje usibeke esithombeni ngokuqhubeka enkantolo usukela namhlanje. Enkosi Daud, namhlanje inkundla sele ibize amangqina amathathu, wona ke ngamangqina athi athatha inxaxheba ekuthatheni istatement kubamangalelwa ababini uAphiwe Ndende kunye noBonga Hintsa. Uyawukhumbula ke ukuba kwiveke ephelileyo kukhona uSargeant Siko yena ke wayehambisa uAphiwe Ndende okanye uBonga Hintsa eMthatha kwioffices zeHawks apho ke wayezawuthi anikele ngengxelo efungelweyo okanye istatement. Kodwa ke namhlanje uphinde wabizwa enkundleni njengoko kuleveke kupheleyo ebelibele idiary apho athi abhale khona izinto ezenzekileyo kwinto ekuthiwa i-occurrence book nakwidiary kunye notebook. Kodwa ke yayingekho wayengayiphathanga lonto. Namhlanje bebiziwe ke ube ngokuqala ukubizwa enkundleni namhlanje ukuba anike ubungqina. Amagqwetha ke azama ukufumanisa ukuba azama phofu ukuxela ukuba abamangalelwa abazange bawafundelwe amalungelo futhi baphathwa kakubi. Ingqina ke ngoku elinika ubungqina apha emva kwemini ngumnumzana Uyalekile Gala. Yena ke wathatha istatement esithatha kumnumzana uBonga Hintsa. Kuthiwa ke zange abone ukuba unomonzakalo ezandleni njengoko igqwetha lakhe lisithi wayonzakele kakhulu ezandleni ngenxa yokubotshwa aqiniswe ihandcuffs. Kodwa ke ngoku inkundla isathathe ikhefu izawuthi ibuye nalapho azawuthi afakwe imibuzo okanye lento okuthiwa i-cross examination ligqwetha lommangalelwa wesine uBonga Hintsa. Lona ke igama lalo nguzama Somayela Daud. Sibonga kakhulu mbukeli yona ke intatheli yeziko lezindaba ze-SABC uFundiswa Mhlekude esibekela bukhoma eselisikisiki lapha ke Eastern Cape. Umsolwa wesibili ecaleni lokubulawa kukaSenzo Meyo uBongani Ntanzi utshele inkantolo ephakeme ePitoli ukuthi akamazi umsolwa wesihlanu ufisa ukuhle Ntuli noma ngabe baqhamuka endaweni eyodwa nayo kodwa lokho akusho ukuthi bayazana. Ubongani inkantolo ukuthi ulindo umsolwa wesihlanu ufisa ukuhle Ntuli ukuthi angene eboxini lofakazi ukuze amtshele ukuthi uqhamuka kusiphi isigodi oSuthu ngoba yena oqhamuka kwaHlokolo oSuthu. Mina ngibuya kwaHlokolo. Ngithemina le ndawo yonke indawo yenkosi indawo ebizwa ngokuthiwa iSosu. Inkosi i1 sihlukene nendawo. Mina ngithe umsolwa wesihlanu uzoza lapha ecourt mhlawumbe ngiyozwa lapha esengitshela ukuthi ubuya kuphi nendawo oSuthu. Inkantolo imbuzo ukuthi uyakwazi yini ekushumayeleni lapho kudabuka khona umsolwa wokuqala uMoses Sibiyam. Yayazi anginayo ithepe ukusimejina kodwa ngamehlami izindaba eqhelelene. Inkantolo ifunda ubufakazi obuphambi kwenkantolo bethulwa uAbsalom Zungu mhla ziyi-17 kuLwezi ka-2025 obuthi ukuya ekushumayeleni kuthatha amaminithi ayi-10 uma usuka lapho kuhlala khona uNtanzi. Lo bufakazi ke buyashayisana nobukaNtanzi njengoba ethi kukude kakhulu nakubo. Mina akukho ngakuphendula ngoba lapha ngizele uzophendula uZungu. Phela lenkulu la uma ngithiwa ngilandela kahle lento wayibuza uZungu. Ofela umbuzo uZungu ukuthi ushumayela uqala kuphi uphinde umbuzo ukuthi uhloko luqala kuphi. Mina ngokuqala mawusuka kuphi ehlabathini uyale. Kohloko lokuphambili kukude kwamina kuthe uqhela kancane. Ingakho ingane zakithi zingafunde esikoleni khona zikhona ukuyofunda ngaphongoza. Icala liyaqhubeka. Izindawo eziningi ezingaphansi kwamasipala wethu kunamanje sisabhekene nenselele yamanzi njengoba kusenziwa imizamo yokugcwalisa kwedamu. Ungabikho kwamanzi kwaqala ngesikhathi kucekele phansi idamu eliphakela ke amanzi iNegu Dam. Kanti ke manje kubikho ukuthi izakhamuzi zizowathola ke ngezikhathi ezithile amanzi.
Umasipala weTheku ubhekene nenkinga yokunqamuka kwamanzi lokhu kudala ukulimala kwenye yama-valve eNigel Dam nokuphazamisa ukutholakala kwamanzi ezindaweni eziningi. Yize umsebenzi wokulungisa le valve eNigel Dam usuphotheliwe, izikhulu zedolobha zithi amathimba ochwepheshe azohlala edameni kuze kube ukuphakelwa kwamanzi kuyaqhubeka njengokujwayelekile. This will allow the plant to process the maximum volume of water and begin replenishing the product distribution network. However, full recovery of the reticulation system Mnumzane uCaba uthi ngenxa lokho kuphazamiseka amanzi ebeseshoda ngama-megalitha alinganiselwe ku-150 nokudala ukuthi ehle kwizindawo ezigcina amanzi. Manje umasipala usuqale uhlelo lokongiwa kwamanzi. Uthi ezinye izakhamizi zizothola amanzi ekuseni kuphela kanti ezinye zizothola amanzi ekuseni nantambama kuze kusimame uhlelo. The municipality, working with Umngeni Uthukela Water, has implemented a system stabilization and rationing plan to protect remaining volumes while the system stabilizes. Kuzothunyelwa amathanga amanzi ezindaweni ezithintekile. Izakhamizi nosomabhizinisi bayanxusa ukuthi basebenzise amanzi ngokuwonga. Kundaba ze-SABC ngu-Ayanda Mhlongo eThekwini. Bukela umhlahlo wesimo sezulu uyalandela emva kwekhefu unganyakazi. Bukeli usale kahle.